Ubuntu mabande ebantwini. Ubuntu mabande ebantwini. Bafethu ngila eKasi manje ngize kunangisisi wami la ungibizile wathi malume bashana awuze lana mfethu wami khona impahla ezela ngicela ukuthi nje ngizoyidlulisa nami ngithi nje abantu abaqoka abantu abaqoka uDikulokho eSimosi. Sesomdala phoza ama boss. Alright kodwa mfethu. Oh kodwa kana mama. Ngawo mfethu manje siyabonga yasisi wami ndoda. Siyabonga. So ikhona lokho mama ngiphathela khona ufuna ungipha khona. Ya. Hawu bakithi. Ngikholelwa ukuthi phela umuntu mangabe senezinto angayisebenzisa engakwazi ukusiza abanye kufanele ayikhiphe ziye kwabanye. Hawu mfethu siyabonga. Cabanga ukuthi khona abazokujabulela lana abazokuzoba usizo kubo. Uzoba usizo kubo. Amanzi sisoma uNkulunkulu akubusise manje phezulu. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Yabona madoda malume wabashana ziyaba. Yini kali kunamaqhoks la? Hey, naka amaqhoks. Hayishani abantu bazoba bantu nali liyagwaza. Bye uncle. No, siyabonga kakhulu sisters, just one. All right. Thank you so much mama.